Ogobela esebephuma lapha kuwena bangitshela ukuthi wena nomkami niyajola. Kusho bani? Ogobela usuku wabathwasisa la ekhaya bathi wena nomkami niyalalana. Musukwenza lento Sipho oyenzayo ngoba wena ngisizile kumkwakho esenkingeni egula. Let's get in my good say. Mani ningaqali ngene. Hayi why ungafuni singene sifuna ungene. Ufuna ngene mina qala. Why akungene thina cha Mr Thonza awumove thatha lento leni move lele. Hawu nangu nomfazi. Ithwasa nalo. Nangu. Ithwasa uye noZipho lo. Uye lo. Ufunani wena la? Bengizolanda imithi mina. Imithi kaba. Ngitshelile. Mr Thonza take care out. Ufuna noZipho la? Bamba Wathi mina kuphelile ufuna manje ufunani la ngoba Moleni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama ningo LAVAWS pronounce lovers inkumkani abandaziyo banibiza ngo Mr Nzokulayita umshanami. Guys, ngine question enginayo to each and every viewer that's watching namhlanje. Bafethu, there is a saying that say amadoda awakhali afela ngaphakathi. Mangapha amanxeba amathuna esinawo ngaphakathi ngoba sigoa each and every day zininzi izinto esidlula kuzo, istress zokuthi ingane kumele ikhule uyazi ukuthi amadoda are the breadwinners. Yo inhloko yomuzi. So mabethi indoda ifela ngaphakathi ngoba kunenkinga amadoda abhekane nazo eziningi kanje mangaka amathuna banawo enhlizweni zabo. And ngubani obakhona ukuthi bapholise lamanxeba bakhona ngaphakathi kwethu. Ngiyacela wena mbukele ukuthi ushaye nje i-comment lapho ngaphansi ungixelele ukuthi wena eyakho isay ithini ngaloko ukuthi amadoda awakhali afela ngaphakathi. Kulamathuna esinawo ngaphakathi ngubani obakhona for thina singabantu abangabadoda. Well guys, namhlanje ngibhalele lana eshowini ngubhuti uthune enxaki intombazana yakhe ehamba yathi yothwasa kodwa ke ngathi kukhona imisunderstanding ongayitholi kakuhle ngoba ngathi leyo nyanga seyithatha umuntu wakhe into eningi nje. Ngicela wena mbukele ungayindawo. I'll see you just now. Well guys, ngoba bengishilo ukuthi ngizojoyina ubhuti wethu lana osibhalele uthi nje kukhona onga-understand okwenzakalayo ngomuntu wakhe. Bhuti wami kunjani? Siyaphila bhuti kunjani? Ngiyaphila nami bhuti omdala. Bengicela nje bhuti wami ukuthi ngiyazi ukuthi bekwasichazela sayifunda imessage yakho lapho kodwa ngoba sinabantu abasibhekelele la ku Jozi Bioscope bengicela ukuthi ubhuti wami nje ethi sichazela kancinci kwakhona ukuthi ubhuti wami ucela ukuthi simncede kanjani la ku Jozi Bioscope unenkinga kanjani? Bhuti nginenkinga la. Bengikhulelwa unkosikazi ngizothi unkosikazi ngoba bekuumuntu ebengiseyinhlolweni zokuthi ngimlobole. So wayesevelelo lesimo sokugula ke wayese ehamba ke eya enyangeni ukuthi inyanga imthwasisa. Bekagula ngenhlobo zabantu abadala kanje. Yebo bekungathi umuntu ozongenwa yidlozi. Yebo hayi ke ngazama ukuthola ke kwangathi usizo ngilithola kwenye inyanga ngathi izongisiza. Yathi ingangincedisa kunkosikazi bami. So sekhambe kwahamba ngagcina ngasaboni kahle phakathi kwabo ukuthi lo muntu lona kahle usalashwa noma sekukhona esebekwenza nalenyanga le. Manje ngizocela usizo kwiJozi Bioscope ukuthi mangathiwa mhlambe ngakhona la enganginceda khona izama ukungincedisa. Ngoba kwanamhlanje uvukile akekho endlini. Uhambile uthe uyenyangeni akekho enyangeni. Uphumile namhlanje ekseni wathi une client namhlanje ekseni. Ngabuza ukuthi uya kwi client noma usala obulashwa khona wathi hayi cha uya kwi client lakhe. Hayi la ebelashwa khona. Okay. Lapho belashwa khona sowalashwa waqeda yonke into. Yebo sewalashwa waqedwa lapho. Ayiseke into emdibanisa nalapha ngoba sewalashwa. Into yakhe isaphela lapha. Okay. So ubhuti wami ngoba uzube nezinhlolo zokuthi mhlambe ngabe kukhona abakwenzayo nalo muntu lo bekamlapha. Ubhuti wami ukhona into ke wayiva komunye umuntu oke watshelwa something. Yebo kukhona engeke ngakuthola. Kodwa ngangakukholwa ngoba phela umuntu uma umthanda izinto zizwa ngabantu uyungayifaka kakhulu ekhanda. Yebo. Khona omunye ugobelo ke wathwasa laphana. Wangixoxela nje ukuthi hayi ngathi unkosikazi wami khona abakwenzayo nalesi sangoma lesi anaye akaboni ngasolinye. Yebo so lokho kuchaza ukuthi lo muntu ngoba uthi bekathwasa lapho, meaning after sekaphumile ephehlweni lapho bekwenza nogobela uyabonakala stile lokho efika lapho basho kanjalo. Yebo bathi uyabonakala engena laphana. Lokho nginokuthemba ngoba isikhathi esiningi ukephume ethi uya kwi client
Hi guys, I'm Lava Sinkumkani and today I want to show you how I use Pocket Broker. So signing up is so easy and simple. Ungalibali ke usebenzisa i-promo code yami which is JOSIMAY1 to get 100% bonus on your deposit. Pocket Broker ina over 130 assets to trade. Into ezifana no forex, stocks, indices ne-crypto ke bafethu are available 24/7 so you can trade at any time. Banayo ke ne-BTC ETF and ke leyo bafethu izokwenzela i-trading ibe very simple. Ungakwazi ke mfethu nokuthi wena uhole ngo-invite umngane wakho. Umzekelo, unga-invite umngane wakho e-deposit i-50 rand. Xa i-deposit i-50 rand uzobuyelwa i-50 rand. Wena ke ngomthumelela just nje ngokuthi umreferile you get $10. Imagine uyihlalele nje endlini. Ufaka imali ke bafethu noyikhupha kuso simple. Ungasebenzisa i-crypto ukukhupha imali nokuthi uyifake. And kuloko bafethu there are no charges, zero fees charges. If ufuna ukujoina ke mfethu offer i-link on the description. Ungalibali nokusebenzisa i-promo code yami which is JOSIMAY1 to get extra bonuses. I'll see you on the next video. Uma ibuya kodwa hayi ngingaboni kahle mina ukuthi ngathi lo muntu lona ubuya kwi-client or ngoba uma iya kwi-client akaphathi lutho vela aphume nje uye. Hayibo. Akakuma nemithi mhlawumbe uyiphatha into ezikanjalo. Akaphathi lutho nje uqoka lezi zinto zabo abayiqokayo aphuma hamba. Hey. Okay wena bhuti wami okay before ngizama ukuyi-understanda kakuhle lento. Kunento eklikha la emqondweni wami. Ngoba ethwasile yena uthwasile wena bhuti wami ngizama ukubona ukuthi nalomthwaso bekumthwaso wamampela or bebethwasisana ecansini uyangithola wena bhuti. Uke wabona mhlambe yena sekuwumuntu obonayo uke wabona nawe enceda abantu wabona ukuthi ayibona inkosikazi phela uthwasile and nalomuntu omthwasisile umthwasisa into ekhona ngoba naku uke wanceda umuntu othizeni omaziyo wena ongasho ukuthi hayi ngiyavuma nami wamthwasisa into ekhona. Hayi eqinisweni nje impela akukho abuya nakho kuloya gobela ethi uyothwasa kuyena. Ngoba angeni ma client la endlini kunalokho yena iclient alitholayo nje uthola iclient eliphuma ngaso sonke isikhathi. Kumele khona. Uma kuthi yena uthola iclient liyaphuma alizi la ekhaya esigodlweni. Liyaphuma uyena uyaphuma athi uyodibana neclient. And nayo layo ma client wena ukazi wabona. Hayi angazi ngabona. Yeah, hayi kukhona ukushaya amanzi wena bhuti omdala. Khona into engathi off ngalo muntu lo. Imithi because ngiyakholela ukuthi ngiyazi kukhona abantu abasebenza ngabantu abantu besintu ababukele njengamanje bazongicorrectisha if ngirong. Ngiyakholelwa wena bhuti wami ukuthi mayingabe umuntu usebenza ngabantu at some point banokufika abantu abadala mawulele endlini yakubona bekubonisa ukuthi hamba okhumba umuthi thizeni nizongicorrectisha mayingabe ngirong. Bayakubonisa ukuthi mhlambe ngoba umuntu ephethwe isifo thizeni ukuze ukwazi ukumnyanga lowo muntu kuzomela uhambe uyohumba ilantuka umuthi thizeni oyisihlahla thizeni and leso sihlahla ngeke uyisihlahla ukuthi mhlawumbe ungasifumana nje kwala estratweni isihlahla kumele usihambele uyabo uyosihumba lapho uke wamuva mhlawumbe kuxelela ukuthi hey naku ngiphupha into ethile and kumele ngihambe ngiyohumba umuthi othizeni. Hayi akaza ngixelele kanjalo. Akaza sidalo nje ngixoxa into efana naleyo. Ngoba into engibuye nginothise uma ngilele naye asenze lutho kuyalalwa hleze nje thena ukhathele ubuya kwi-client kade kusetshenzwa lapha. Kusho yena ethi ukhathele. Yebo ngitshena nje kanjalo. Uthi ubuya ku-client. Yebo uthi ubuya kwi-client. Hayi bhuti wami kukhona ukushaya amanzi la wena bhuti yiko ngithi bengingajabulela naloko asithembe ukuthi wena bhuti wami angithi uyasho ukuthi sila sanibona umuntu omdala ngoba uyasho wena bhuti wami ukuthi ngoba silana uphumilena wathi uyo-check i-client bengicela ke wena bhuti sambe siyobona mina ngakhalela ukuthi at-least iqala siyeni lapho siyobona lo muntu loyo bekamthwasisile esicelele yena ukuthi umthwasise ngandlela yipi yokuthwasa uyabo singahamba siqale siyodibana nalenyanga sive kuyona lo mathwasisa ukuthi umthwasise ngandlela eyipi mayingabe yena uyasho ukuthi hayi umnikeze ini lezo zinto oyishoyo kushuthi kuzosibonisa nathi ukuthi hayi mshuthi yena usebenzile ngendlela kaGobela and then mhlambe ubhizi nelinye ithwasa lapho yabo into esingayazi ngoba sikabi sure
uyangithola. Yes. So ngiyacela ukuthi siqale siyobuza kulo bhuti, angithi uyakwazi la kuhlala khona lo mthwasisi. Yebo ngiyakwazi lapho. Alright, sizoya-ke lapho wena bhuti wami siyokhulumisana naye, siqale sive kuyena and then sizobuya siyohlala lapho kuwena endlini, simlinde ebuye yena umfazi from kulelo client lakhe, uyabo. Ebuye ezosichazela kabanzi ukuthi yeliphi lelo client obebhizi ngalo, sibuyele-ke futhi eyosibonisa ukuthi bekabhizi ngalo kweyiphi indawo. Angazi ukuthi ubhuti uyangi-understand. Yebo ngiyaku-understanda futhi ngakujabulela kakhulu lokho osungitshene khona ukuthi sihambe siyomqalaza lokho belayithwasekeni. Okay, hayi singakhuphuka wena bhuti. Siyehla siya ngakuphi? Hayi sizohamba nje kungala ngaphesheya ngala. Oh ngani. Hayi asambe wena bhuti wami. Mr Jones, Mr Chi, le asiyeni my good say. No wena bhuti wami yena kodwa sengisho nje ngoba ngumuntu obekumthanda wena bhuti wami and wena owaziyo ukuthi yini eku-attractile kulo muntu lo from ekuqaleni uyabo. So bengisacela ukuthi wena mhlambe wena bhuti wami ungifake esithombeni ukuthi beka umuntu onjani from kweqaleni, yini owayithanda ngaye. Hayi bekuwumuntu nje ngabona nje nami intombi yayiphethe kahle. Ngabona ukuthi ngoba nami ngumuntu odinga umakoti hayi. Umuntu esingabamisana naye kwezothando. Yebo ke obekusashoda nje ukuthi ngiyovela ke lapha ekhaya kubo ke ngezinto ezithile ke. Okay. Izokuqhubezela ukuthi igcine kufika la nami ngifisa khona ukuthi kufike khona. Alright. Hayi noko ngijabulela lokho wena ndoda yamadoda ngoba intanga yethu kulamalanga kuba nzima ukuthi umuntu eyifumane mhlambe esiba nayo lento ukuthi ufuna ukulobola uyabo. Ngathi sesinako lokukholela ekutheni umuntu ngeke ukwazi ukumlobola ngoba sisathembana uyabona wena bhuti. Kule nsuku esiphila ngazo uthando lwale insuku alusafani nothando belikhona kusaphila abadala basiphilela thina singekaphili wena bhuti wami uyayithola leyo nto. So amadoda amaningi asuke esaba ukulobola umuntu. Ngithi ngidlulise nje ukubonga kuloko wena bhuti wami ukuthi usenalo loluthando futhi ukuthi uyabona ukuthi kwamele mayingabe uyamthanda umuntu wenze into eright for yena, uyayithola wena bhuti. Yebo ngiyayithola. Sisazojika kwenye indawo or kuseduze la. Sazojika nje kodwa kungaphesheya nje mangaphesheya ngale. Hayi makungaphesheya Mr Jones, I think we need to use a car I could say. Because if it's too far from here we can't walk. Yeah, can you use the car? Where did you park? Oh, that side. Okay guys, so into soyenza njengamanje songena emotweni ngoba niyabona ubhuti uyasho ukuthi kukude la esiyakhona and ngiyabona ukuthi nathi ngeke sikhathele and le case lena ngathi soba busy ngayo usuku lonke ngoba kumele siqale la kulo mathwasisa sogqiba sibuyele siye khaba ubhuti siyolinda lo mfazi wakhe lo umuntu wakhe mandisho ngoba akabi ngumfazi ngoba engakamkhuphela imfanelo. Sizobuyela ke siye le kobhuti siyolinda unkosikazi mase sivile lokho esikuvayo ukugobela siyomlinda ebuye kule client lakhe ezosixelela kabanzi ukuthi ulapha ndlela eyiphi mhlambe. Ngiyacela ke wena mbukeli ukuthi ungayindawo. I'll see you just now. Asimqonqose. Uthwasisa khona la lo muntu? Yeah, ikhona khona la thwasisa. Kunoba namathwasa nje egcwale khona la eJarete. Yeah. Hey. Umthole kanjani wena ukuze umthembe ukuthi vele uyathwathisa? Ngayalelwa omunye ubaba oyigulela unkosikazi naye. Angazi ukuthi kwabo kwaphetha kanjani. Gogo, mara akuvulekile ibhagi yangisi. Kumele wena. Una response. Gogo. Bathi ubani le? Mehle mama. Mehle mbamba. Yeah, mehle mama. Mehle mamba. Gogo. Let's check on the other side. Okay guys, Mr Jones uthi let's go on the other side. Is check nje la eJaratini. Ukuthi mhlambe la umnyango nalo. Qonqo. Mehle mamba. Hey, awu check Mr Jones mhlambe there's something that you could say. Kunomuntu ombona? Ya sanibona bhuti. And then amakhamera Sawubona bhuti. sipho kwenzakalani la emzini obaba omkhulu namakhamera? Siza kuwana bhuti omdala. Nganisiza ngamakhamera emzini wakwomthimkhulu.
Xolisa ngamakhamera size kuwena ngabe ndala. Ngibhizi la. Ungilethela abantu namakhamera. Ngibhizi la. Awu bhuti wami kodwa kusiyinkinga le. Hayi ngibhizi namakhamera ungilethela abantu engingabaza ngibazi obani laba. Omkhulu siyaxolisa igama lami nguLavas from iJozi Bioscope. siJozi Bioscope nje usibona sikanje nabo bhuti. iJozi Bioscope iqeda ukwenzani? Size ngomfazi wami ngabe ndala. Umfazi wakho uthi njani? Unozipho? Yebo ngisengonozipho. Ukuthi kunjani ngonozipho wenzakalani? Ngoba ngamletha lana ngifuna ukuthi sithi ukuxoxisana mina nawe ngabe ndala. Sixoxa ini? Sixoxa ini? Sithi nje ukuxoxisana ngabe ndala. Asithi nje wena bhuti wami ngoba singafuni ukuyinweba le ndaba ngoba sibhizi thina futhi sisebenza ngokunceda abantu. Mangabe umuntu unenkinga unokusibhalela le show yini mangabe mhlambe kunento ongayi-understand unokusibhalela lana ukuthi seze kuyi-understand kakuhle. Wena bhuti wami ubhuti uyakhala lana uthi Nozipho wathwasa la ekhaya ngithi. Yebo wathwasa la ekhaya uNozipho. Uthwasela ekhaya uNozipho, uthwasela ekhaya. Uthwasela ekhaya. Yebo So uthwasela size ngaye impela ke ngizobheka yena ukuthi ke ngoba khona engakutholi kahle kuyena. Ikuphi ongakutholi kahle ngoba wena angithi ufike umkakho la igula evuvukela inyawo uthe mayigula umkakho evuvukela inyawo sangena sakhonsatha sahlola sabheka ukuthi yini sathola ukuthi lo muntu uhlushwa yidlozi samthwasisa wa right manje yipi into ekhala ngayo Lokho phela kusho ukuthi sekuphelile ngisafuna ukuthi sikhulumisane ngalokho ke. Ikuphi ngoba phela size safika umthwasise indlela yipi mhlawumbe ubhuti usaba ukukubuza. Ayihambi kahle. ayihambi kahle kanjani ikuphi ungahambi kahle ikuphi ungahambi kahle Akunama client angenawo kuyena. Yeah. Konke yonke izinto nje angiyibona kukho into ehamba kahle since akubuya kuwena nje akuhambi kahle. Bhuti wami okay mina mhlambe yimi nga-understand into zobungoma wena bhuti ngoba umthwasisile kanje awuyujabule mawubona ngathi client lakho olithwasisile liyasebenza and le msebenzi lo wenzayo mhlambe liba nama client nalo akukujabulisi wena lokho. mina kuyangijabulisa lokho ngoba sisuke kubonakala ukuthi into engisuke ngiyenze kumuntu isuke ihamba kanjani nami lokho kusuke kukhomba ukuthi Hayi inkinga la ikhona ke usajabuliswa yilokho manje lapha na kwami angeni ma client angeni lutho. inkinga ikuye ebuza yena phela Inkinga yikho kuye Yeah, because ngizama uku-understand No, wena bhuti mamela la. no, Bhuti no. omdala angiyiva le ndaba uze sibe la silana ngoba ngi-understand le ndaba mina. Ula wena esigangeni lana yila kunemithi yakho nokuyitshala la. ya kunemithi yami le ngisuke ngitshala imithi nje engatheni la mina ke lapha kwami akhosganga akatshali lutho kuyena kodwa kube netho sekuwena. Akaphuphi nokuphupha mhlawumbe ukuthi ebonise ukuthi kanti akumelanga mangabe umuntu uthwasile eboniswe ukuthi makahambe yofuna umuthi thizeni kuphi. manje kahle kahle kusolwa ini kusolwa mina la ngayo yonke lento ngoba ngamletha kuwena egula ngamletha kuwena mina ngamletha umuntu kuwena. angithi mayisuke ethwasa angithi umuntu usukuthi umnikezele ukuthi yena ade lelo gobongo lelo umfundise leyo mithi mina yonke lento engisuke ngiyenza kumathwasa asuke ngena Yena imithi yakhe uyithola nje wenkabe ndala ngoba imali yami ngayicosta nje ngiletha lo mfazi kwakho. umbhadale imali lo. Ngafika ngibhadala u3000 Yeah. for ukuthi angene egobongweni. Okay. Kwalandela ukuthi awunqwamba kufuneka imbuzi ezu4. Wazikhupha zonke lezo mbuzi. Ngayikhipha lezo mbuzi. Yebo wayikhipha zonke. Emva kwalapho wathi ithwasa ulikhipha ngo20000. Awu. Manje ngiyaxeka sengikhiphe yonke lento umfazi wami Akaboni akanyanga webhuti. And kunenye into esingayi-understand wena mkhulu angithi ithwasa lakho leli. Yebo ithwasa. Manje mawungabe uyonyanga wena kunomuntu uyomnyanga somewhere obizwe khona. Awuyuphathe izinto zakho mhlambi uyayiphatha ngithi. ngiyayiphatha mina ikhwama zami njengenjwayelo Yabona ke okungiphatha kabi kakhulu kabe namhlanje nje uphumile wathi uya kwi-client akaphathanga sikhwama akaphathanga lutho umbethe nje lezi zinto zakhe kuphela wathi uya kwi-client. uthe uyi-client mina kaze engazise ngaleyo nto leyo kodwa kaze ngeke engazise sengike ngakuthola engifuna ukuthi sikulungise ukungangiphathi kahle. Yebo mtele. Ogobela esebephuma lapha kuwena bangitshela ukuthi wena nomkami niyajola. kusho bani Ogobela usukuwa bathwasisa la ekhaya bathi wena nomkami niyalalana. Bathi angithi uthwasile and uyabonakala efika la kanti anicedanga yini usuke ezothini. yabona ke bangithuka ngamamsho njalo Into abakuthuka yona ayikho into abakuthuka yona ayikho into abakuthuka yona. musukwenza lento Sipho oyenzayo ngoba wena ngisizile kumkwakho esenkingeni egula So wena nomkakhe nazana nikaze anibonani vele no uke fike nje ulo uNozipho la Ezothini? Ufike ezothini manje? usuke ezothi baba mhlawumbe ngishoda ngumuntu othile Uke wakutshela ukuthi uyafika la. Nje mina ngitshela ukuthi okumhlanganisa noMehle Mamba kuphelile angisophinde ngimbone khona. Manje makafika la usuke ezothini? usuke funa ethi uzofuna imithi asuke engenayo Umnikeze. ngimnikeze mina Ugcina nini kumbona? mangaphosisi ngigcine kuleli aviki lela edlula Obeke wafika ukutshelile ukuthi uza la kulela viki Leli lele. avike edlule akaze angitshethe uza la. Kimi uwe uwe ufanele ukhulumeke nomuntu wakho Ngikhulume ukuthini? Phela mina ngiyazi indlela enisebenza ngakuthi uma ngabe nisebenzisana kanjani. So mina mayiphume ethi ya kwi-client ngizwe ngazi ukuthi ya kwi-client ngizwe ngazi ukuthi mhlawumbe uzela ekhaya.
uyayithola kanti ula ekhaya nini Angishongo Hayi, ukuthi ula thina ekhaya. songo, Mina asikwazi ngizokhala futhi ngokuthi ukuthi- since aphuma kuwena wena awukho uneshoyinga umsebenzi kana angithi awenzayo. wena uhamba ulalela bonke abantu angithi bathi mina Oh. mhlawumbe umyeni wakho mina ngithola Kufanele ngibalalele labo Wena bantu uneshoyinga kanani? baphuma la ekhaya ngilabo Okay, bantu mkhulu, labo. okay Abuse mkhulu lento ngicela ukubuza oyenzayo. Yathi abuse lento ngiyaxolisa hayi no uneyimbuzo No, ufuna no. ukuba ukuthi ebeshiwo ngoba sisebenza ngecamera No, kanje angizwa sifuna kahle ukuthi lento. sibe Angizwa ne-evidence kahle okay lento. wena bhuti wami mina ngicela kukhona le engayiva uzokuphendula leyo ongayiva wena qala uphendule mina le khona umuntu othwasayo njengamanje la ekhaya nginamathwasa mina lapha esigodleni Wakhona endlini? yebo akhona oh phela kudala siyanokha lapha kunamuntu ovulayo kuphi lapho ngaphakathi hayi akuvumele ukuthi kuvule nombani oh ya manje Ngoba ngoba kuphendula kuvumelekile. ufuna ukuwabona lamathwasana lawo sike siwabuze wona ukuthi bakagcine nini ukumbona ubani nozipho Nozipho. bagcine nini umbone efika la unozipho Yeah. mina nifisa ukuthi sishonele ngala mafuthi asifisi Mr Jones let's go check sorry my good sir my shoe hey sokuze kuphuma nezihlangu angithi wena une client elapha guys sokuze kuphuma nezihlangu la yebo sifuna la amathwasana sifuna ukujwayela kami ngokuthini sifuna lawo ma client lawo sifuna ukubona lawo mathwasa lawo let's get in my good sir mani ningaqali ngene hayi why ungafuni singene sifuna ungene ufuna ngene mina qala why akungene thina cha Mr Jones awumove thatha lento le nimuvele le thatha lento nithuthela suka la awume kancane hey sokulayita wena nyanga ndini baphi labantu iphi nithwasela khona la Hawu nangu nomfazi. ithwasa nalo Nangu. ithwasa uye nozipho Uye lo. ufunani wena la Bengizolanda imithi mina. Ungitshela Imithi kaba? Ngitshelile. Mr Jones take her out ufunani nozipho la ufike uthe Ay ufunani bazola Mina nawe sasikwenza Man, man, imali wangitshela ukuthi wena kuphelile nomfazi wami angeke ngiphinde ngimbone la ekhaya. Ufunani pho umfazi la ekhaya? unozipho ufike la Ezonzani ufunani? uthe ufunani umfazi la ekhaya? bamba Wathi mina kuphelile ufuna manje ufunani la ngoba imithi yalo zela umtshelile umyeni wakho uthini Ngithe ngizolanda i last week le uthe umgcine last week muslimu Sangoma lesi. wena ufunani la Bengizolanda hayi imithi. mamela la sisangidlali nawe mina mamela wena angisiumngani wakho mina ufunani la Bengizolanda imithi. imithi yani Kuye. imithi yani wena mfazi uzosala la uhambe sho senethandana nale sangoma lesi. mamela la Ngoba bengithi ngizokulobola ngizokwenza ukuthi njoba ngikule ekhaya ngoba ngithi yakula kanti wena Yini oyenzayo? lesangoma ngibhulu lesi. Bamba. Akusona isangoma lesi. Angashawela bamba lo muntu Akusona isangoma aye lesi. wena kisini mana uye kusijwayela wena akusijwayela wena mntana ndini Wena mfazi uyasala la. ungazosijwayela sisi mamela la ungazosijwayela ungasenza ngathi siyilima thina ngoba sila Ngiyakushikiyekeleni ukuthi yini ekubekela Bengithi ngizolanda. uthwase ini wena uthwase ini idlozi bhuti. kuphi La. idlozi lithini idlozi lakho lithi buzolala nenyanga la Angaze ngilale la. yini uphethe idlozi lobufebe mhlawumbe Yo Nkosi yami. ngiyabuza uphethe idlozi lobufebe na wena kuphela kibo bonke laba. ucanga ukuthi siyadlala mhlawumbe bambani lo muntu lo bambani lo muntu lo bambani lo muntu bambani lo muntu lo bambani lo muntu usizo lani usizo lani ufuna usizo lansana Imali yami kuphela. ufuna yimi Nginesiza ngifuna lutho ngifuna. ya ufuna yimi Sangoma lesi. hayi umuntu wabantu abadala yini uchawu umazi lo muntu wena axoxiseni kahle zange usho Akhulunywe kahle yini Ayikho indaba lesangoma lesi. bamba Ayikho indaba lesangoma lesi. Ngifuna imali yami. Wesangoma. Ngifuna imali yami. uyabaleka Mr Jones bamba lo muntu nangebaleka bamba lo ntombazana Ngicela le mithi oyifake yonke la. yini Yonke le mithi ngicela ngizoyichitha. ehlisa umoya ngicela ehlisa Ngicela umoya yonke le mithi le efake la ekhaya. Ngifuna imali yami wesangoma. Ngifuna imali yami. ngicela ungibambelele out ngicela ungithathele ngibambelele out ngifuna ukukhuluma Ngifuna imali yami mina angifuni yonke. awuthathele out uyisele ngifuna ukukhuluma Imali nalo yami muntu kuphela cha. thatha le out uyisele thatha hayi ngifuna ukukhuluma naye Ngiyisho lesangoma lesi. ngicela ukukhuluma naye ngithathe thatha lo muntu umsele ukuthi uxoxisane kahle okay mamela la Yebo. mamela mkhulu sokulayita thina ungalingi usiphaphele uyangithola nje uyasiphaphela njengamanje yizo izinto utheni masifika la uthe uzanela ubani unozipho whatever uthe awumazi ukuthi ukuphi angithi yebo uthe ungigcine nini ngithe ngigcine last week last week ngesikhathi ukuthi bengisaba uyena unozipho okay la awutshela mina mina anginandaba ukuthi niyalalana niyenzani niyathandazelana niyashiselana impepho it's up to you lokho ngicela ukhupha imali kabhuti
Imalini webhuti, imalini le bhuti. 20,000. 30,000. Sicela okay, mamela la. Mamela. Futhi mamela la asikusabisi futhi sokwenzakalisa mafuna sikwenzakalisa. Yebo. Sicela le 30,000 uyibhatala nini ubhuti? Ukuthi niyalalana. Ayikho sidala. Isangoma sanga lesi siyiqola. Iqola. Uzanizona lezi. Iqola yima awusitshela uzoyihlanganisa nini le mali? No, mamela la bhuti. Bhuti uyayibona le camera? Le camera le siya recorda meaning uyayibona? Mabe zofuna sikulala nabo. Hayi akuyena. Ukulandela wena uthini mawulandela? So wonke lamathwasa wonke amba kulandela. Uyena Okay, nami ngoba ngumfana usizo la wena ulala nawe. Wo yima bhuti wami. Hey imizwa awusiyeke ngemizwa yakho. Imizwa yakho seyizoqhanyelela amantombazana azothwasa la. Azothwasa. Imizwa yakho isebenza emathwaseni. Awusitshele la bhuti. Uthi le mali uyikhupha nini? Ngizocethe kunezi 2 weeks le mali ngizomkhokhela. Ngicela ushow kungakanani? Awungijaha mina makuse yimi kufanele ikhiphe imali. Awungijaha mina. Ngiyikhiphe le mali le. Kanti wena yazi ukuthi ufuna ukulala naye lo mfazi. So uthi okay mamela la. Ngoba namhlanje kulosuku uthi 2 weeks exactly. Yebo 2 weeks exactly. So after 2 weeks isifike la webhuti. Yebo anofika after 2 weeks. So namhlanje sithola malini? Imalini osophuma nayo la ekhaya ozoyibuyiselela. Leyo mali 15,000. Ngoba mina ngangalinjwa makuthiwa kufuneka imali kimi ngangivele ngiyikhiphe. Kanti uyazi nje egcineni kwakhona uzolala naye lo mfazi lo. So namhlanje sifumana malini nomfethu? Ngawuthola 15,000. Uzothola kuphi? Uzosithumelela or kumele uyoyidraw? Ngicela ngekhadi ngoba njengamanje imali ekhona. Asingihamba siyoyikhupha kuthatha lelo khadi lakho siyahamba. Awuthatha awungene la lo umkhuphe umlinde ethatha ikhadi engabaleki. Omgade lapho. Guys into soyenza ngiyacela my brother wehlisa umoya. Ngiyacela wehlisa umoya ngoba so hamba naye mlinde ethatha ikhadi. Ithatha ikhadi lapho. Guys into soyenza njengamanje ngoba uthi uyathatha ikhadi lapha uzosikhuphela le half uzosikhuphela yona njengamanje. Sihamba naye. After 2 weeks sizobe sila futhi. Sizoyikhupha. Niyawina napho aniyiza naye lo muntu. Yiza naye mangabe uyalithola le khadi. Avala umnyango usho ukuthi manje ufuna ukuthi kuthi kuntshontshiwe la ngenxa yethu. Guys mangabe unenkinga lapho la wena mbukele ungalibali uthi usibhalele mthathe. Wangathi uyagoloza kanti wemfethu wenzani? Mangabe unenkinga lapho wena mbukeli ngicela usibhalele jozibicycop.co.za ningalibali nokusifollowisha inkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku TikTok ku Facebook we are Jozi Bicycop everywhere. Ni subscribe ni like ni comment nicexele abanye abangazi ngeJozi Bicycop. Sifuna ukuzostopha yonke lenyakanyaka si clean country grand shop. Mangabe kunenkinga ekhona sokufikela mangabe uyazazi ukuthi isangoma mbumbulu. Sokufikela lapha ekhasi and ngeke ukhole. I'll see you on the next episode. Thotho.